and act like a man. Hallelujah. Amen. Be strong. Qina manje. Sekufika isikhathi sokuthi ube njani bazalwane. Uqine. Ukhuluma uDavid uyahamba manje. Uphasa over ibhethini usemnikeza ithrone uSolomon. Uthi isikhathi sesibiza ukuthi wenze njani. Uqine ube indoda. Now, one of the things, bazalwane, we have to understand is that Lamazwa show David. uDavid umuke wafunda ngaye. You will understand at some stage ukuthi lithi iBhayibheli uDavid wathi uNkulunkulu mekhuluma ngaye wathi I have found a man. Yeah. Wathi I have found a man after my own heart. Yes. That's very important. Uthi sengimtholile owenhliziyo yami. But ngisithanda kakhulu isingisi ngoba siyachaza sisho ukuthi Jesu ngithole uNomubani akaze manje yakizwa bazalwane. Uthi sengimtholile I have found a man. Yeah. After my own heart. Now uNkulunkulu ukhuluma lento akayisho kuDavid, but he is telling somebody else about David. Yeah. And now watch ukuthi at that time uDavid usewumfana. Akazi noma ngiyangizwa bazalwane. Amen. At that time ngokweso uDavid ababembheka ngalo abantu. Ngeso ubaba wakhe uJese ayembheka ngalo. Wayethi mangabe bona uDavid ebone umfana owayefanelwe ukulusa izivuyi kababa. Kanti ezulwini ngale bomfana olusini sekuthiwa sekunendoda. Kwatholakala indoda emfanele. Sure. Akazi noma ngiyangizwa bazalwane. Man. Lokhu esikuthatha sakubuka njengomfana esagcina kuwumfana izulu lehlisa any endorsement ukuthi akusesiyena umfana but sekuyindoda ngoba ubudoda abukhulele. Sure. Angiphinde isiZulu leso silivezi manje. Yes. Lithi iBhayibheli isiZulu sithi ubudoda abunjani bazalwane? Abukhulele. So kusho ukuthi ubudoda is not about iminyaka. But ubudoda yizinto odlule kuzo. Nezinto osuzenzile. Ama-responsibilities osuwathathile. Ney'nqumo osuyithathile kwenza ukuthi ube indoda. Sure. Akazi ngizwa bazalwane. Amen. So now uDavid is still a young boy, but out of a young boy izulu selibona indoda kulona. Why uNkulunkulu abona indoda kuDavid? It's because David was responsible. Ukuba indoda bazalwane, it's not about iminyaka. Ukuthi usuneminyaka engakanani. Akazi noma ngiyangizwa yini. Lento uyibona ngokuthi uma ngabe kunezimo ezenzakalayo empilweni kube nobaba abadala abazothi uma ngabe bekhuluma makwenzeke something bethinte kancane ehlombe noma bebrush bethi usuyindoda ke manje. Uthi uma ngabe kukhona into oyenzile wayenza kahle u-endoswe ebudodeni bazalwane uya-endoswa. All right. Uyafakwa awumani ube indoda ungenzanga lutho. Sure. Kuthatha ukuthi kube nezinto zenzayo ezizobiza ukuthi abangaphambi kwakho bethi uma bekubheka bethi usibambane useyindoda. Can I qualify what I'm just saying just now? Ngazi noma ngizoshumayela noma ngizogcina sikhulume kanje sizobona ukuthi inkosi ivuma ngakuphi. Now let me qualify what I just said. Lithi iBhayibheli uSamuel, he was a young boy. Lithi
e-altara kaJehova. Yes. But uSamuel noma wayehlezi enkonzweni ehlezi ngaphakathi esebe altar, but wayengakaze amuzwe uNkulunkulu ekhuluma. Sure. Angiphinde futhi. Yeah. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi nabafana. No, ngiyakhuluma manje. uNkulunkulu bazalwana akakhulumi nabafana. uNkulunkulu ukhuluma namadoda. Yeah. Lithi iBhayibheli uSamuel wayehlala ethempelini elala eduze komphongolo, but wayengakazabuza uNkulunkulu ekhuluma. Baze kwafika isikhathi la uNkulunkulu ambiza khona kathathu, and every time uma ngabe ebizwa uNkulunkulu akayi kuNkulunkulu ngoba akalazi iphimbo likaNkulunkulu, but usuka aya kubaba wakhe athi baba ngizwe umbizi. Angazi noma niyangizwa ibazalwane. Amen. Aqale ubaba wakhe lithi iBhayibheli athi Eli, no my son, I did not call you. Abuyele emuva ayose. Uma ngabe seve ethempelini aphinda izwe lento, aphinda abuyele kubaba wakhe athi baba kukhona into engizwayo, ngizwe umbizi. Akabizwanga ubaba wakhe, ubizwe uNkulunkulu, but ngenxa yokuthi ubaba wakhe akakam-endorse ebudodeni. Sure. Now uma iqhubeka lento sizwa uEli esethi, uma ngabe eqala simuzwa esethi my son for the first time. He's never called him my son. Wambiza ke ndodana. Angazi noma niyangizwa bazalwane. Wakhula ebeni umfana. Wayofakwa ebudodaneni. Wasethi ndodana, my son, if you hear this voice again, ubophendula uthi. Angazi noma niyangizwa bazalwane. Because ebudodeni you need somebody who is going to endorse you. Awuyi-endorse awufanele ukuthi usuyindoda, but kuba nendoda uthatha ukuthi uhambe nendoda. Sure. Ekuyiyona ezobona ukuthi ngathi usufinyele ebudodeni. Yeah. Nikhona abazalwane. Amen. Now, lithi iBhayibheli uDavide, lithi iBhayibheli, I have found a man after my own heart. Lisho at that time uDavide is still a young boy. Angazi noma niyangizwa ibazalwane. Amen. But izulu limuke, uNkulunkulu umuke indlela uDavide are responsible ngayo. All right. All right. Because ukukhula bazalwane kuhambisana ne-responsibility. Sure. Angiphinde futhi. Now the same David now, he's talking to his son Solomon. Uthi kuye Solomon, uthi be strong and act like a man. Uthi sekuthatha isikhathi sokuthi wenze njani manje? Uqine. Uthi qina. Ubuse uwenze izinto uzenzise okwendoda. Don't act like a boy. Angiphinde. He is speaking to his son. His son is still a boy. Uthi isikhathi sokuthi ube umfana sesinjani? Siphelile. Sesiphelile. Sekufanele manje uyiphathise okwani? Okwendoda. So manje kusho ukuthi sekufanele sikwazi ukuhlukanisa abazalwane. Ukuthi siphume ebufaneni. Ube sesingena ebudodeni obupheleleyo. No, usho njalo uPaul uma ngabe ekhuluma. Uthi uphani sidinga ukuthi sikhule. Size sifinyelele ebuphi khona. Ebudodeni obunjani? Ophelele. Because you cannot trust abafana ngama-responsibility. Sure. Angiphinde futhi. Abafana bazalwane, ingqondo yomfana is full of games. Yeah. Abafana bafuna ukudlala. Amadoda wadlala, amadoda anama-goals. Angazi noma niyangizwa yini. Amen. So now, what determines a man?
yini le ekwenza ukuthi kuze kuthiwa usuyindoda. Indoda cannot be defined bazalwane, cannot be defined by image. Yeah. Awuthi ngiyisuke nawo njulukuzi. Indoda cannot be defined ngoxeba manje sekhuluma imali. Ngithi indoda cannot be defined by money. That's number one. Indoda cannot be defined by imoto driver. Ukuthi unemali lokho akusho ukuthi uyindoda nabafana banayo. Yeah. Ukuthi uhlala emzini omkhulu akusho ukuthi uyindoda nabafana banayo imizi emkhulu. Yeah. Amen. But indoda idefinwa ipurpose kaNkulunkulu. Sure. Yikho lithi iBhayibheli Christ is the head of a man. uKristu uyinhloko yani. Yendoda. uKristu uyinhloko yani. Yendoda. Kusho ukuthi awukwazi ukuthi ube ikhanda elingenanhloko. Sure. Ukuze kube indoda, you must have the covering kaKristu. Yeah. And uma covering kaKristu, that means ukuthi you submit to the will of Christ. Amphinde futhi. Amen. Uma covering uKristu eyinhloko, ungabi indoda engenakhaya. Akangizwa bazalwane, ngizwa. Ngithi ungabi indoda engenakhaya. Inkinga indoda engenakhaya. Inkinga indoda enjani? Engenakhaya. Because indoda engenakhaya engasubmitted nawo ayisabi muntu. Yeah. Yeah. And uyiproblem umuntu ongasabi muntu. Yeah. True that. Ngoba ungasabi muntu wenza inoma yini noma nini. Yeah. But uma wazi ukuthi usubmitile somewhere, unomuntu omsabayo empilweni yakho, awukwazi ukuyiphatha isinome kanjani. Yes. So awukwazi ukuthi ube indoda. That's why it's very important ukuthi ube indoda kufanele kube khona la usubmite khona ebandleni. Yes. Now I'm going to qualify the statement just now. Uma uyindoda kufanele ube submite kube khona la usubmite khona ebandleni. There must be some kind of authority that is upon your life. Yes. Yingakho lithi iBhayibheli a-centurion yaya kuJesu. Yathi mifika kuJesu yathi Jesu ngiyindoda enegunya. Yeah. Ngiyindoda esemandleni. Yes. I understand power, I understand authority. Yes. When I see you, I see authority and I see power. Yes. Because it takes authority to know authority. Yay. It takes power to recognize power. Sure. You can never recognize authority if you are not under authority. Hey. Now, each and every nami ngumuntu ngisegunyeni la ngikhona. That's why uma ngabe ngibheka ngibona ukuthi nawe unamandla futhi unegunya. So now I am going to submit under your power. Because it takes umuntu osegunyeni nosemandleni ukuthi recognize amanye amandla. Yeah. Ube sekwazi ukuthi asubmit. Yeah. Amen. Yeah. When you see people coming to church and they are not submissive, then you will understand ukuthi kusho ukuthi labantu banenkinga nalabasuka khona. Nakhona abasubmitile, they cannot recognize authority upon their life. So a man must recognize authority. Yeah. Indoda bazalwane indoda yabona nje thina singamaZulu njengoba singamaZulu nje siya understand lento yegunya eliphezulu njengoba singamaZulu. Amen. So it makes it easy for us when we come to church. Yeah. Because abheka umfundisi sibona umzimba omncanyana sithi lokho kusekuncane. Amen. But we understand the power and the authority that is upon his life. Then we submit under the authority. Because it takes someone to authority to recognize another authority. Who will say submit?
ngiyakutshela uyabona abantu abahlupha kakhulu yilaba bantu abangekho responsible for anything in their lives. Ngisho emsebenzini they cannot trust you with certain responsibilities. Ayikho into abakunikeza yona ngoba umthetho wakho you are not a person who is submissive. So indoda must be submissive, especially ebandleni. Amen. Indoda must be submissive. Indoda must be submissive. Yeah. Uma submissive lengizokwenza ukuthi ngisho ekhaya unkosikazi wakho umphathe kahle. Ngoba manje unento yokuthi uma ke wathi ngizotshela umfundisi in other words ukuthi I will report you to a higher power. Angazi noma ngiyangizwa ibazalwane. Uba nento yokuthi yonke into oyenzayo uyiphathe kahle ngoba ukhona umuntu omsabayo. That's why lithi iBhayibheli uKristu uyinhloko sisubmithile uma ngabe silapha bazalwane. And indoda engenaJesu bazalwane, you know one of the things uSathane asirobha kuyona is that number one, uSathane la isirobha khona usirobha ngokuthi astripe off ipower yendoda. Astripe off your willpower. How do you see that? If you put the Bible in the book of Daniel, lithi iBhayibheli abafana bamaHebheru lithi bathathwa bathunjwa bayiswa into a foreign land, bathunjwa against their own will. Kusho ukuthi manje usuyophila ungasaphili ngokwentando yakho. You have no will. That is what the devil does. That's the enemy of the devil. Ukuthi akustrip off your own will. And nesono senjalo. Isono sikustrip off i-willpower. Ugcine ungasenawo amandla uyindoda. Ngazi noma ngiyangizwa yini. Ya. Ugcine usulawulwa yisisono. Yeah. Sekuyisono esikutshelayo ukuthi uzovuka ngasikhatsini uyobhema. Yeah. Amazi noma ngiyangizwa ngibakwena. No, ngithi isono sigcina sidictator. Sesinamandla phezu kwempilo yakho because uSathane strips you of your will. Ugcina ungasakwazi ukuyilawula ungasenayo lento ethi self-control. Number 2, nathi ngobheke khona uma ngabe sebestripile iwili yethu, uSathane ustripper off i-identity yendoda. Book of Daniel again. Uma ngabe sebethunjiwe, lithi iBhayibheli bashintsha amagama. Bangasebenzisa amagama. Yeah. Banikezwa amanye amagama. Engasiwona amagama. Akasoma ngiyangizwa ibazalwane. Amen. So that is the strategy of the devil ukuthi ashintshe i-identity ungabi yilento uKristu akudalele ukuthi ube yini. And ugcina kuphambane ama-destiny. That is why you find men sitting in a tavern bedakwa utshwala because they have an identity crisis. Sure. And unfortunately, you cannot have an identity outside Christ. Yeah. It takes ukuthi indoda ihlangane noJesu. Oh, yeah. Ukuze indoda ikwazi ukuyithola ukuthi uba. Yeah. Yingakho uPetro umethi you are Christ. Athi uJesu namhlanje Petro phezu kwalelidwala, phezu kwale revelation, wena kusukela namuhla usuPetro. Ngoba if Petro did not have a revelation of who Jesus is, he wouldn't have had a revelation of who he is. Ukuzuzazi njengendoda ukuthi ubani, udinga ukuba nesampulu ukuthi uJesu ubani. Sure. You study Christ. I'm saying study Jesus. The more you know of Jesus, the more you know of yourself. Now, uSathane into ayenzileke ustripe off i-identity yendoda. And unfortunately, uma indoda isuka endaweni yayo yilapho nakala khona izinto.
Angiphinde futhi. Amadoda uma esuka endaweni yabo, that is where izinto eziningi zenza njani? Awuthi ziyonakala. Zionara. Ya. Kufanele siyibambe leyo nto bazalwane. Because kunezinto uNkulunkulu ayithembile wayithembele endodeni. Angiphinde futhi. Sithenjwe yizulu. Yes. Njengoba sina. uNkulunkulu kunezinto ayidepositile wayideposite endodeni. Let me give it to you like this. Uma ngabe ufunda uGenesis lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi masenze umuntu, angithi? Yes. Ngomfanekiso wethu usenze njani? Asifuze. Remember that Christ is the head of a man, angithi? Yes. Right. Now, masenze bani? Umuntu. Uma lithi iBhayibheli lapha ya asenze umuntu ngezibheli lithi let us make a man, not a woman. Where is the window? As in a maid. Ne understand the Lord bazalwane? Amen. Uma kuthiwa let us make a man, what sure a male figure. Let us make a man. And now uNkulunkulu mangabe senzela umuntu wa deposit izinto kuAdam. He gave Adam first-hand information. Nikhona bazalwane. Amen. uAdam understood the things of God. Because uNkulunkulu betha njalo akhulume noAdam. Masenze kuba let us make a man in our own image and in our own likeness. Angithi masenze umuntu masenze indoda ngomfanekiso wethu bese yenza njani? Iyasifuza angithi bazalwane. Now watch this. Uma uNkulunkulu esebona indoda usethi akulungile ukuba yenze njani ihlale yodwa ngithi. Ubesethi ngizoyenzela ini? Umsizi. Ubesethi umsizi onjani? Onjengayo. Can you see the difference? Akasasho manje uma sekumuntu wesifazane ukuthi ngizokwenza umsizi onjengoNkulunkulu. Yeah. Uma ngabe sekwenza umuntu wesifazane kuthiwa uzofana nendoda ngoba yena uthathwe kuphi? Endodeni. Uthathwe endodeni. That's why a man is the head of a woman. Are you hearing what I'm saying, bazalwane? Amen. Now, God then entrusted Adam. Wathembu Adam ngezinto ezithile. Wasefika uEva. Here is the biggest mistake. uEva uma ngabe efika, uAdam une-information Yeah. angayishare nomngane. If uAdam wayekwazi ukushare i-information nomngane, wayengeke abuze uEva ukuthi ushilo yini. Yeah. Ngoba wayezokwazi ukuthi ushilo. Now, the biggest mistake that you make is that ekuhambeni kwethu noNkulunkulu, we do not share izinto zikaNkulunkulu namakhosikazi ethu. Sure. We leave a gap. Because umngakho bazalwane uma ngabe esenishadile, make sure ukuthi is on the same spiritual level as you are. Umunyuka intaba yuka nayo intaba. Because uma umshiya ngenzansi uvulela isikhala sokuthi imngene inyoka. Hey. Ibisizobuza imibuzo ukuthi ushilo yini. Ibisimtholele nayo information. Yeah. So as a man, God has entrusted you with it. That is why you are a bridegroom. You are a bride to my court. You are a groom to a bride. In other words, ufuna umgrume ngoba akanayo
information. Yeah. Whoever the information, so much that the owners lies with you, and bring it up to the level where God has put you. Oh, Jesus. Amen. Yeah. Here is the thing, is that izinto zisuke zahamba zathi uThistela kancane. Usathana wathi ukuyiphambanisa, yabona? Ekuthini abantu besifazane ibona sebekhonza kakhulu. Yeah. Amadoda asalela ngemuva ekukhonzeni. Hey. Kwathi uma ngabe kuba lezinto ekuthiwa kunomkhuleko. Kwabukeke ngazi ukuthi imkhuleko izinto ebekufanele zenziwe omama noma abantu besifazane emadleni. Hey. Ubona kusho sikhuluma ngento yokuthi kuzobe kune intercession. Inkonzo ingena ngo-8 ekuseni, intercession ifanele ibe ngo-7. Uzofica omama bodwa emandleni ngo-7 bezothandaza. Ngoba amadoda athathe into yomthandazo ayenza yaba into yomama. Kanti usathana oyithwistile leyo indoda ebefanele iyothandaza uNkulunkulu. Yeah. Okay, let me qualify what I just said. As a man, you are a priest in your household. Yes, Lord. You see, Barcelona, when you read the Bible, you will understand something. Before uNkulunkulu alele uLevi ukuthi babe abapriest, amadoda, ubaba wekhaya, indoda, bekuyona eba umpriest wekhaya. Ngokuthi uma ngabe kunama-offerings ebefanele enziwe, ama-sacrifices ebefanele enziwe la ekhaya, bekuthatha ukuthi kufanele kuphume u-Abraham as a man, kube uyena oyomisa i-altar kaJehova. Angazi abanye angizwa bazalwane. U-Abraham enze ama-sacrifices, kube uyena communicator noNkulunkulu e-altar. Bemaye abantu besifazane e-altar. Siqaleni sifike kanjani ukuthi abantu besifazane bengene e-altar kaJehova? Samesa hamba sanobheka endleleni. Okay, let me give it to you another example. Ngathi ngapho Abraham obenyuka eNkulunkulu akithi. Asizwa ukuthi uSara wayehambe e-altar eyohambisa umnikelo kuJehova. Okay, let me give you another one, bazalwane. Nangu uJob. Lithi iBhayibheli uJob wayecebile nayo yonke into enengane. Unkosikazi emuhle. But every time uma ngabe kufanele kwenziwe some kind of a sacrifice or imkhuleko, lithi iBhayibheli, this is the Old Testament that I'm giving you. Lithi iBhayibheli njalo uJob wayenyuka e-altar kaJehova. Indoda bekhuluma noNkulunkulu. Yeah. Manje sihambesa nobheka endleleni. John Makelwane uthanda indoda ekhuluma noNkulunkulu. Hey, man. Hey. Yeah. No, uNkulunkulu bazalwane ukhuluma nendoda. uNkulunkulu ubiza indoda. Ubize indoda. And you must notice something. Yabona njengoba seyilana akhe. Ngoba sinaye akhe bazalwane njengamanje. uNkulunkulu wabiza indoda. uNkulunkulu. Yes. Uma ngabe sikhuluma manje njengoba singama-akhe amahle, bethi ukhonza kuphi? Khona bangasasho nokuthi ngikhonza e-akhe, bathi ngoba kuphi? Yes, kwakushiwo njalo. Ubizwa igama lakhe. Yeah. Lendoda. Because uNkulunkulu wamiza indoda. Ngazi noma niyangizwa bazalwane. Uma ngabe sikhuluma nge-Assemblies of God. Ubuza umzalwane wakho ukuthi ukhonza kuphi? Uthi ngikhonza kaNtathu uBheki. Yeah. Akasasho ngisho igama lebandla, but ukhuluma igama nani? Lendoda, because God identifies with men. uNkulunkulu befuna indoda. Ngithi uNkulunkulu ufune indoda. Angazi noma niyangizwa bazalwane. Amen. Yeah, fanele siyibambe leyo. Yikho lithi iBhayibheli, amen. Uma siyangale ku-New Testament ngiyochaza ngelinye ilanga leyo. Uma siyangale ku-New Testament kukhona into esizwa khona kuthiwa akufuneki omama bazothandaza.
Sifike kanjani ukuthi ebandleni kube omama bahamba phambili, obaba behambe ngemuva? Ngoba ngisho abapostoli lithi iBhayibheli kwathi omama sebethu ebhana emakhishini. Akushiwo ukuthi ikhishi umsebenzi womama. Kwathiwa asikhetheni amadoda. Yeah. Agcwele umoya kaNkulunkulu. Yeah. Angazoba nangizwa ibazalwane. Because indoda egcwele umoya kaNkulunkulu ayinakho ukuthi akwazi ukuya ekhishini. Indoda igcwele umoya kaNkulunkulu iyasubmit ebandleni, iya la eyiswa khona. I-understand ukuthi it is not my will, Lord, but it is your will. Angazoba nangizwa ibazalwane. Amen. Now the Bible lithi omama laba endaweni ehlukahlukene baphakamisa izandla enjani? Lithi amadoda. Lithi obani kufanele bephakamise izandla? Amadoda kufanele athandaze. Sifike kanjani ekuthini kuthandaze kakhulu omama, amadoda engathandazile? If a man is a covering for a woman, how can a woman pray for a man? Ngoba phela uma uwena i-covering yomkakho, yabantwana bakho, bey'ngane zakho, kusho ukuthi wena bekufanele ubanyusele enkosini. Yes, Lord. Siyakhuluma nje siwatha ama-script khona uzoyibona nawe lento ukuthi kahle sihamba sasileke. Yabona, sihamba sasileke endleleni ekukhonzeni kwethu, ekuhambeni kwethu noNkulunkulu. Yabona, sihamba sasileke abazalwane. I-role, a man has been given a role of leadership. uNkulunkulu usinikeze to be leaders in our communities, to be leaders in church, to be leaders in our families. But you see, kungena lento ka 50-50. With God, bazalwane, there is no 50-50. A man is a man before God. Yes. Now you understand that, Leon? With God, there is no 50-50. See, i-affirmative action ayisebenzi ebandleni. Ebandleni kusebenza i-theocracy, intando kaNkulunkulu. What God says, it goes. Yes. Angiphinde futhi. You see, uma usekhaya ubona engathi kunesimo sokuthi unkosikazi ngathi akasakuzwa kahle. Usegibele ekhaya. Ngibalekela lelo gama. Kuyenzeka phela bazalwane. Let me put it to you this way. Umuntu wesilisa has been given a role to lead. Has been given a role of authority. Has been given a role of power. Now you understand that, bazalwane? Amen. Umuntu wesilisa lo. A woman knows that. Ukuthi you are a leader. A woman knows ukuthi you've got power. A woman knows ukuthi you've got authority. But now and again, unakho ukunyakazisa isidleke. A woman will challenge you. Efuna ukucheck ukuthi uyindoda yini. Akazi baba badala lento ngisho. Umuntu wesifazane bazalwane akalandeli noma ubani noma yini. Ufuna ukulandela umuntu ozoba indoda. Umuntu ono-authority azokwazi ukuthi ubaba masethe angikwazi ukuqhubeka nalento. Angazoba niyangezwa bazalwane. Now, it's so unfortunate, let me close it like this, Mfundisi. It's so unfortunate that it's kind of spin up so. Siphila esikhathini where we say ukuthi kuphela amadoda wakhuluma. Ngelizwe leyo bazalwane. Kuthiwa amadoda wakhulumi, amadoda
amadoda avalele izinto ngaphakathi amadoda awa-express ama-feelings wabo ngensizwe lezo zinto. Okay, a man bazalwane ayidalele ukukhuluma. No, it's not our role ukuthi sikhulume imfishi nje. Sikhulume. Into esiyidalelwe thina, sidalelwe to think. Yeah. As a head you must think. Use your brain, ikhanda linengqondo. Udalelwe ukuthi kufanele uqhamuke nama-solutions. Hayi ukuthi kuthiwa manje you must express your feelings. That's why insurance. That's why kuneziy'nsuku sine-challenge in our societies, young men. I-challenge esinayo yiyo leyo ukuthi express ama-feelings naze na-expressa ngisho ama-feelings are-wrong. Yeah. Hey. Kwangena ngisho umntabane endlini kaJehova. Ngiyakhuluma. Kwathiwa amadoda kufanele express. A man does not need to express anything. The man must express the word that has been given by God. Yeah. Indaba yokuthi indoda kufanele indoda ithule wabazalwane. Angeke phela abafazi bakhuluma namadoda akhuluma. Angiphinde futhi. Ngeke abafazi bayakhuluma ngapha nawe indoda uyakhuluma. Indoda idalelwe ukukhuluma. Indoda idalelwe ukuthi ize nezinqumo. Indoda idalelwe ukuthi icabange. Indoda idalelwe ukuthi ize ne-direction. Yes. You are a decision maker. Yabona nje uma kungafika to the level la khona uma ngabe nisekhaya noma nikuphi engabe liyaxabana ngabe kwenzakalani ubuze uthi phela ngiyindoda mina, then you must know ukuthi you are out. Ngoba asikho lokushoyo ukwenza ukuthi ube yindoda, but okwenzayo okwenza ukukhombisa ukuthi kusho ukuthi uyindoda. But in the moment waqala lokhu express ukuthi phela ngiyindoda mina kusho ukuthi ususukile kwi-position yakho. Ngoba yizinto ozozenza la ekhaya kufanele ikhombise ukuthi wena indoda. Sure. Yes, Lord. Amen. Now, see, we are challenged in that man. Yokuthi amadoda sekuthiwa manje sekufanele ayi-express. Sekufanele akhulume. No, asidalele ukuthi sikhulume. What do we need to express? Why do we need to express our feelings? Because umuntu mangabe esindiswa umntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, when a man is in Christ, he is a new creation. Yes. All things have passed away. Amen. Bazalwane. Yes. Base lithi bheka sekuvela njani? Okuhle. Ubese uphuma ekhuluma ethi thina sesaba. Ethi akusesimini ophila. Yes. Ethi but sekuKristu onjani? Ophila kumina. Akukho ngizwe bazalwane. Kusho ukuthi uma ngasasiwena ophilayo, indaba yakho ayisekho. You have nothing to express. But uma ngabukhuluma sekufanele kuphume lento yalo ophila kuwe ngaphakathi. Manje sesingenana ngisho naye lezi zinto ke seyingenile zokucabanga. Zangena emabandleni because kuthiwa indoda kufanele indoda ikhulume, indoda express, indoda don't bottle up izinto nana. There are so many things bazalwane that engekho entandweni kaNkulunkulu esiphila kuzo kuma societies asiphila kuona, kuma communities esiphila kuona, that are not biblical. And it's so unfortunate ukuthi singabazalwane sivumile savumela izinto ukuthi ingene ngaphakathi ebandleni, saba accommodative, sa-compromise. Kanti bekungafanele si-compromise our standard of righteousness. Amadoda kufanele araise ibar yobungcwele. Angiphinde futhi ngithi ubungcwele kufanele buvele emadodeni.
kube amadoda arezibha efundisa abafana abancane ukuthi kuhanjwa kanjani endlini kaJehova. Yeah. Yikho phela uPaul uma ngabe ekhuluma noTimothy uyamfundisa ukuthi Timothy kulolu uhambo usungene kulona kukhuluma umuntu omdala efundisa umfana omncane ukuthi kuhanjwa kanjani, because kunendlela bazalwane ekuhanjwa ngayo uma ngabe sila kunama-standards esiphila ngayo. Yikho lithi iBhayibheli, let us not conform to the standard of this world. Asikwazi ukuthatha izinto zeze siyifake ngaphakathi ngoba thina sesibona beza. Yeah. Ukuthi uzathi uPaul uthi konke kuhle, athi konke kulungile, bese ethi kodwa akusikho akusikho okungifanele. Yeah. Angazi noma niyangizwa bazalwane. Yeah. So esamadoda konke kuhle, konke kulungile, but akusesikho konke okusifanele, because now kunezinto eziphambene ne-identity yomuntu wesilisa. Nikhona bazalwane? Amen. Niyasizakala kodwa kancane. Amen. Okay, let me close it like this. Sengiyavala. Indoda must be nelibone lethe ma social media kuthiwa indoda must. Indoda kufanele kube indoda egcwele umoya kaNkulunkulu. Yeah. First ngichazile ukuthi awubi indoda because of your age, but uba indoda ngezenzo. Izinto zenzayo ezenza ukuthi uma ngabe sikubheke sithi ayisifanele sikhulile. Ngisho bandleni, you cannot be trusted with certain responsibilities uma ngabe ungakakhuli. That's why Paul athi sikhule size sifinyelele ebudodeni opheleleyo. Nikhona bazalwane? Amen. Nasibamba nje leso statement. Sikhule sifinyelele kuphi? Ebudodeni. Ebudodeni. Yabona ukuthi iBhayibheli langasebenzisa igaba labafazi la lithi sikhule size sifinyelele ebukhosikazini. Yabona ukuthi wrong kanjani. But uma kukhulunywa ngomuntu okhulile kusetshenziswa igama lendoda lapho. It's a metaphor. Kusetshenziswa is metaphoric. Kusetshenziswa igama lendoda lapho ukuthi sikhule size sifinyelele ebudodeni. Kusho ukuthi umuntu ekuthiwa indoda, this is a very controversial statement I'm going to make njengamanje. Very controversial. Awubi indoda because of your male organs. Yeah. Nayizwa leyo nto bazalwane. Ukuthi ngizalwe nginama-organs omuntu wesilisa, lokho kuchaza ukuthi uma ngiyothika lapha ngithi ngumuntu wesilisa. But akungenzi ukuthi ngiyindoda. Ngingenza izinto zokungakhuli, zobufana. Yeah. Nginawo ama-main organs at the age of 50. Ngithi ngina 50. Kube nabantu ababethu babengibiza bethi hawu i-boyfriend yami. Hey. Akithi usiyabona ukuthi kusho ukuthi lo muntu iminyaka ihambile. He's got the right organs, but akakafinyelele ebudodeni ngoba usabizwa ngo-boy friend. Useyiboy. Usenza izinto zomntwana. Akazi noma ngiyangizwa bazalwane. That's why uPaul uma ngabe ekhuluma uthi ngisewumntwana. Uthi ngakhulumisa okwani okomntwana, ngacabangisa okwani okomntwana, ngenzisa okwani ngenzisa okomntwana. Mkhona bazalwane? Because uma usewumntwana wenza izinto ngendlela ethile, ucabangisa okwendlela ethile, ukhulumisa okwendlela ethile. Uthi uPaul ngisewumntwana, ngacabangisa okomntwana, ngakhulumisa okomntwana. Nikhona bazalwane? Because lento yomdoda is not about age, is not about gender. Yingakho ngisho kunabantu besifazane like mina nje ngikhuliswa uma ekhaya. Kuliswa uma baba washo nasiyabantwana kakhulu sesingane. Uma esikhulisa esifundisa uNkulunkulu and everything. You understand? Bekuba nekhathi uma ngabe bekhuluma naye.
but kodwa indoda bese simthembu. Intutho le uma uyindoda. You understand? Because they're not talking about ukuthi uyindoda as in the main figure. They're talking ukuthi uyindoda ngezenzo. Yeah. Uba indoda ngezinto ozenzayo ekhaya. Ekhaya uma ngabe umfana uqalisana ukuthola umsebenzi uqashiwe. Bekubona ungena no-plastic njalo month end. Uzwa kukhuluma ubaba wakhe athi usibanibani usekhulile. Yazi usibanibani useyindoda. Angazi noma ngizwa bazalwane. Endoze ubudoda bakho. Uphuma ekuthini ngise umntwana ngenziswe komntwana ngakhulumiswa kwabani okomntwana azi noma niyangizwa bazalwane. But uma ngabe uhlangana noKristu sekufanele ushiye izinto zobuntwana. Amen. Siyashiya izinto zobuntwana. Kunezinto bazalwane ekufanele sithi outgrow them. Angiphinde futhi. Kunezinto ekufanele sithi outgrow from them as abantu besilisa. Angifuni ukuya lapho. Kunezinto ekufanele sikhule ufe kuwe. Ubese uyaphuma kuwena ukhule into Christ. Angazi noma ngizwa ibasala. Ngoba nayo lento yama feelings isimosha lapho ukuthi yonke into egcina about me. Yonke into evolve around mina nje umthetho wami. Mina ngibhedela. Mina umfazi ngiyamtshela. Mina this mina akuthi ayibona lento. Uyayibona ukuthi njengoba inomina kusho ukuthi ayinayo uKristu. Manje usho kanjani ukuthi mina ngoba phela wena sewafa maqondana nawe. Umuntu mangabe seKristu uyafa. So you do not have ama feelings. Bamphinde futhi. Uma umuntu esesindisiwe uyafa kuwe ubese uyakhina kubani? uKristu yakithi. So manje why do you still make everything to be about you? Ngisho esontweni uma ngabe kwenzeka into encane usuyaqhubeka amadoda futhi esontweni akujwayelekile ukuthi uqhubeke omama ukubeka amadoda kakhulu uyaqhubeka manje unenhliziyo encane manje inkonzo bese kufanele ibe ncengwe wena ukuze kuneswe iego yakho ngoba manje uyayibona lento awukafi kuwe usewumntwana. And it's so unfortunate bazalwane ukuthi there are things as sibona zenziwa abantu who look young ngokweminyaka bekhona ababukeka bebadala ngokweminyaka but they cannot be trusted with those things ngoba uyababona ukuthi basadla ubisi abakafinyeleli enyameni. Angibekele kanje angeke uthathe ingane encane nathi ingane lapho. Imagine ngithatha le mfana omncane ngimfaka umqhele crown. Do you get what I'm saying? If we find a crown, what is going to happen to him? Umqala wakhe awukaqini enough ukuthi usungakwazi ukhandlisha weight that comes with the crown. Yeah. Do you hear what I'm saying? That's why you cannot be trusted with certain things ebandleni. Ngoba manje uzophambanisa umsebenzi kaNkulunkulu nesikhulu. Yeah. Uzophambanisa iministry oyenzayo ebandleni uphambanise nesikhulu. Sithi sikunikeza ukuthi sikhonze ngokuthi wena ubuzubona iposition. Ngoba manje usemncane wafinyelele ebudodeni ophelele. Tshela makhelwane athana fanele sikhule manje. Fanele sikhule. Yeah. Indoda angivaleke la. Sengiyavala asifunde uProverbs 13:22 sengiqedile. Proverbs 13:22. Osethulile Nkosi yami ngangifundela. As we close. Oh. Phela ngihlale ngiyibona ithumo ila ekhaya nami ngithi bazongivalisa ngethumo thi. Proverbs 13:22. We closing. So funda bazalwane incwadi
Izaga chapter 13 uverse 32 22. uverse 22 kufunda kanje. Olungileyo ushiyela abantwana babantwana bakhe ifa. Onjani? Olungileyo. Olungileyo. Elinye lithi a good man. Olungileyo. Inkosi yami. Olungileyo. Bamalunga anginaso isikhathi sokuchaza lo muntu olungile. Akhona amadoda alungile la endlini. Abafana babheka phansi. Akhona amadoda alungile la endlini. Okay, bakhona abantu besilisa abalungile la endlini. Amen. Noma nisalinde ukuthi siyona noma singaboni sixoba ley'ntuthwane. Akhona amadoda alungile. Kuthiwa olungileyo akithi. A good man. Olungileyo. A good man. Somebody say I'm a good man. I'm a good man. Yeah, fanele ibalekile leyo ukuthi siyibambe. A good man. Say I'm a good man. Okay, aqale la sengiyabhala. Bakhona abazalwane abasindisiwe la endlini. Izandla ngiyibona. Uma ngabe umntwana kaNkulunkulu usindisiwe phakamise isandla. Uma ungasindisiwe isandla ukasiphakamisile ngicela uma ngivala inkonzo uze ngaphambili. Ngokwamkelisa uJesu. Amen. Hallelujah bazalwane. Right. There's a thing. It's a Bible a good man or a righteous man. A good man or a righteous man leaves an inheritance. Leaves an inheritance. What is considered to be a righteous man or a good man? Chaza kancane briefly in 2 minutes ngiyabhala. Uma samukela uJesu siyisindiswa. Right. Samukela uJesu senza njani? Sisindiswa. Sithi Baba siyaphenduka ezonweni zethu angithi. Siyakwamukela njengenkosi nomsindisi wani wempilo yami angithi. Right. Ezulwini ube sekuthiwa ngaleso sikhathi ngenza njalo. Ngiphakamisa izandla. Ngamukela uJesu ngishaya ngiliboleke leli igama thina asinalo leli igama ngapha. Safaya selithole. Sishaya lo mkhuleko ukuthi uvuma ukholo niyawazi bazalwane. Uvuma ukholo. Sifane sithole lethu lali manje. Kade kwasasiboleka. Sishaya umkhuleko uvuma ukholo right samukela uJesu. Ezulwini ube sekuthiwa usunjani? Usulungile. Nayizwa leyo. Kusho ukuthi the moment ngiphakamisa isandla ngithi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ezulwini kuthiwa sengenjani? Hayi iphinde isho ugcwala umlomo. Ezulwini kuthiwa sengenjani? Sengilungile. Okay, let me be a bit extreme here. Uma njoba sihlezi kanje, mangangena umuntu edakiwe manje. Ngeke umuntu la edakiwe. Diyazela. Futhi labo bamnandi abo besendiswa la. Bamnandi kakhulu, basendiswa kakhulu. Ngibona abantu basendiswa njalo mase bedakiwe. You know why besendiswa kakhulu uma bedakiwe? Abantu. It's because into esuke isuppressa lento kaNkulunkulu isuke inamba abarizini kakhulu. Inkinga yendoda indoda ukuthi iyarezina too much. Indoda iyacabanga. Yabo njengoba ngikhuluma la emadodeni njengamanje. Yonke into engiyikhuluma kunini niyayithatha ni process. You understand? And intshumayelo esuke ishunyayelwa la. Umfundisi umalungu meme ngaphambili every Sunday. Usuke targeting ingqondo. Yeah. You understand? Usuke targeting ingqondo because amadoda ayarezina. Into engenayo they want to think about it. Afuna ukuyicabanga icubungule. Yabo? Bese lithi iBhayibheli umuntu wemvelo. Akayiqondi izinto zikaBaba. Zikamoya ngithi bazalwane. Because umuntu ongasindisiwe is under icategory yomuntu wemvelo. Ubese kuthiwa ke with that reasoning yemvelo yakho ngeke uyi-understand lezi zinto zakamoya because izinto zikamoya ayidingi reasoning
Amadoda, they reason too much. We reason. Let me put it to you this way. Indoda into eyizwayo ingenile ekhanda bese kuthi into eyibonile iyenhlizweni. Now baba mahluko. Amen. Esikuzwayo kuya kuphi? Kuye engqondweni. But esikubonile kuya kuphi? Kuye enhlizweni. Yingakho indoda isheshe ididiseke imihambe emgwaqeni iqhamuka usiso nama-hips. Ngoba into oyibonayo iyona ekuya kuphi? Kuye enhlizweni ukuze uyithole usulokhu umunyozela ubazi. You understand? But umuntu wesifazane yena is wired differently. Umuntu wesifazane akuzwayo kuye enhlizweni. Akubonayo kuye engqondweni. Yeah. Ngichaze futhi. Yikho uma ukhuluma nomuntu wesifazane kulula ukumshaya ngamazwi, umhlule ngamazwi. Size sixakeke ukuthi kodwa lengane enhle kangaka yadlala losikhotheni. Indaba usikhotheni uma sefikile, ufika shamazwi amnandi. Ube sevala yohlala enhlizweni. Akhohlwe yiyo yonke into. Kanti indoda ayishawa amazwi, ishawa ngokubona. Ebonayo kuye enhlizweni. Yingakho lithi iBhayibheli ngenkambo yomkaya indoda yenza njani? Iyasindiswa ngoba manje i-observe ukuthi umkaya uhamba kanjani. Lento ibisiyayidla inhliziyo yendoda. Are you hearing what I'm saying here? Amen. Now, asibuyele seniyapha. Lithi a good man, a righteous man. Uma umntwana kaNkulunkulu usindisile. Ngisho ngangena umuntu njengamanje la udakiwe, angene manje ezela. Efike ethi, mfundisi ngicela ukwamukela uJesu. Ngithi okay, isho lomkhuleko njengamanje siyathandaza. Ngiyaphenduka ezonweni zami ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi asho njalo. Ezulwini enukugwaya enukutshwala izulu senzothi usenjani uselungile. Do you get what I'm saying, bazalwane? So asilungi ngenxa yezinto esizenzile, but silunga ngokwamukela lo lungile. Yeah. Angiphinde futhi. That is where we fall in short as men. Ukuthi usathane usidla lapho asenze sibone singafanelekile ngenxa yezinto ezisasihlula ama-weaknesses esisenawo empilweni. Ukuthi usekuthakathaka kwi-area ethile yempilo yakho, that does not make you less of the righteousness of God. Useyikho ukulunga kukaNkulunkulu, ngikhona bazalwane. Now, akushiyi ukuthi ngilungile ngoba kukhona into elungile engiyenzile, but kuthiwa ngilungile ngenxa yento elungile uJesu aseyenzile. Are you hearing what I'm saying? Yeah. Now, lithi iBhayibheli, I'm closing now. Lithi a righteous man or a good man leaves an inheritance. Ushiyela isizukulwane. Ushiyela isizukulwane ingcebo. Now we have measured ingcebo emhlabeni. Sayimeasurisha ngokuthi ingcebo it's money, it's cars, big houses, you understand? A certain lifestyle. Sayibona ngazi ukuthi lobo bukhazikhazi buyingcebo. But lithi iBhayibheli, a good man leaves an inheritance for his children's children. Kusho ukuthi lento azoyishiya awushiyi into ezophela iphelele kusizukulwane esithile. Yeah. But ushiya into ezodlula from one generation idlulele to the next generation. Ngikhona bazalwane. Amen. Now lithi iBhayibheli lasifunde khona lithi nami uDavide useyahamba emhlabeni, useyabuya ukhuluma noSolomon. Uthi, Solomon, my son, I am about to die. This is what I want you to do. Uthi, I need you to be strong. Umshiya namazwi manje uSolomon azosala ephila kona. Ngazi noma nani bazalwane. Amen. Akamshiyi nemali.
akamshiyile imfuyo but umshiya lento ezomphilisa. I don't know if you hear what I'm saying, because we have to understand ukuthi amazwi esiwakhulumayo, they are spirit and they are life. We need to start to speak as a man. You shape the future for your children when you open your mouth. Direction of the rock, or you need to speak certain things. You call those things that are not as though they are. Because we need to speak prophetically. Now David is speaking to Solomon. What is Solomon? I need you to man up. I need you to be mature. I need you to be strong. The journey that you are about to take, I feel on the journey of this, but you need to start to act like a man. I need you to level up. I need you to be matured. Because you need to start to speak to them, and you speak things. Because when you open your mouth, you speak as a prophet. You start to shape the future of God. You start to shape the future of the miracle. You start to shape the future of the miracle. The Bible says, now Isaac has said, little Bible, wabisa madoda lake, wawakalisa pata little Bible, wangena uchakobe, wakuluma mafi pes wake. What is blessing I shall bless you. Because as a father, as a man, you need to know how to speak. You can't just speak words, but the words that you speak, they are true. The words that you speak, they are spirit. When you speak, you are calling things into existence. And speak prophetically. Whenever there is a crisis, the Bible says, I'll teach you my kero and tell us ya kuluma man. Tell us ya kuluma man. Yeah. Little Bible, ngabe inkosi uNebukadnezar. Little Bible, ngabe phuphi phupho. Little wada wafuna indoda ezo-interpret iphupho. Kwathiwa kukhona simaziyo who can interpret this little Bible. Wafuna indoda igama layo liwuDanyeli ukuthi uNebukadnezar. Ithi Bible wayegcwele umoya kaNkulunkulu, because we need to have men abagcwele umoya kaNkulunkulu, abaqonda izinto zikaNkulunkulu, abazo-interpret izinto zikamoya bengekho enyameni but bekumoya, befana noJohane. Lithi iBhayibheli wathi umoya ngisahamba uthi I heard the word of the Lord coming from behind. Lithi come up here. uNkulunkulu ubizindoda wayibizele inhloko ephezulu wathi ndoda you need to come up here. Yes, which likhuluma lithi come up here. I don't know who I'm talking to right now, but the Lord is calling you to greater heights. The Lord is calling you to greater things. Ubizele inhloko ephezulu ukuthi you need to come up. Can you touch somebody and say come up? Say come up. uNkulunkulu mekubiza ubizele endaweni ephezulu. Lithi iBhayibheli wafuna indoda egcwele umoya kaNkulunkulu ezo-solve i-problem eyayisihlula abantu bengakwazi uku-interpreta iphupho likaNebukadnezar. Because as a man, you need to have solutions. You don't have to be part of the problem. You don't have to be part of the headache. But wena kuthi makunenkinga kuthi where can we find such a man? Washo njalo uFaro ngabe khuluma noJosefa eGibhithe wathi singamtholaphi umuntu ofana nalona ogcwele umoya kaNkulunkulu owazi izinto zikaNkulunkulu. Akakuthi umkhuluma awendaweni sekuhlangana umphakathi kuthi where can we find such a man who is so
the Spirit of God is upon me. I heard the word say, amadoda endaweni ezihlukahlukaleyo mawaphakamisa izandla ezihlanzekileyo athi uDavide ubani uyabuyuka anyukele entabeni kaJehova lithi phembeni yiloyo ozandla zakhe ziqelekileyo kwangathi besingavukela uhlobo lwamadoda olunezandla ezihlanzekileyo and righteous men. For the Bible says, a righteous man leaves an inheritance from his children's children. A righteous man speaks a blessing upon his children. You don't have to leave them money, but you must speak a blessing. You don't have to leave them material things. But you to look at smooth things because you are anointed to speak a blessing upon your family. You are anointed to speak a blessing upon your life. You are anointed to speak a blessing. Yes, Lord. Yeah. Fanele uyibambe leyo. Utshoma kwindoda ubiziwe wabizela ukukhuluma. Awubizela ukukhuluma indaba. Kodwa ubizelwe ukukhuluma into kaNkulunkulu. Ukuthi la isisombululo singekho khona. When you release the weight, you speak izinto engakabonakala. Uyibize ziseyibonakala. Elithi iBhayibheli Elijah was a man just like us, but he was a righteous man. This is a prayer of a righteous man. In other words, Elijah was a man just like us. And the Bible says he was righteous, just like us. Basalithi umkhuleko olungileyo. Manje manikhuluma ngolungileyo kusho ukuthi senikhuluma ngathi. Likhuluma ngabantu asebesindisiwe sabamukela uJesu. Alikhulumi ngabantu, oh my God. Alikhulumi ngamadoda mhlawumbe asenze izinto ezithile ezingcono. But likhuluma ngamadoda asindisiwe. Umntwana kaNkulunkulu wasindiswa. You must then understand ukuthi ukulunga kukaNkulunkulu. Malalathi iBhayibheli umuntu olungileyo selikhuluma ngayo. Nikhona bazalwane. Tshela makhelwane thana ngokulunga kaNkulunkulu. Yabona ukuthi umfundisi malunga kwacishe bayela ngakhona. Wacishe umfundisi ukulunga kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Siphakabe sebengenyawo. Siphakabe sebengenyawo. A good man leaves an inheritance. You see what David left. uDavid eyishiyela uSolomon. Akamshiyelanga izimvu, akamshiyelanga inkomo, akamshiyelanga imfuyo, akamshiyelanga imizi, wamshiya namazwi. Because amazwi kababa abalulekile. If there is one thing that is so important kumuntu osemncane osakhula eyinhlizweni is to ukhamba kahle phambi kwabazali bakho ukuze beze bekhuluma amazwi okukuzisa. uJakobe uma ngabe